inkazimulo yakhe imile njalo ozingelosi ey'dalwa ziyakhothama phambi kwesihlalo sakhe zibuka ubuhle bakhe zibuka inkazimulo futhi wena wethu uyakhazimula wena wethu ugcwele wena wethu uyababazeka wena wethu umile njalo wena wethu ulithwa zingashayeli uNkulunkulu wethu izandla. Thank you, Jesus. Ngiyacela sibingelele egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Bingelele ubaba kanye noma apostoli egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga kakhulu apostoli samukela ngezandla zombili ukuma endaweni la uNkulunkulu ekubeke khona bese uthemba ukuthi nabafana abancane khona into abangayikhuluma. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela sihlanganise izandla sishaya kubaba egameni likaJesu. Amen. Ngicela ukubingelela abafundisi bonke njengoba sebebingeleliwe nami ngicela ukuhamba kuleso sibingelelo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela kakhulu, siyathoba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. I-worship team yonke nje sebenza etendeni, obaba kanye nomama, osisi nobhuti egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. No-Sunday school mawukhona egameni lenkosi. Amen. Sishayela izandla nje bazalwane ukuthi sikhona. Igama ngibongiwe ngoba makubana kwesibongo umntwana uNkulunkulu ke bazalwane ngisindisiwe ngaba nenhlanhla eminyakeni eminingane yadlule ngina 12 years ngaba nenhlanhla nje ukuthi ngakithi kuma itende bese kuyashunyayelwa ngalezi ayikhathi ingane zayingavumelekile ukuya ematendeni lama nje laze laphela itende ingayanga khona. Thema seliphelile itende kwase kuba khona labo abantu abaphumayo nje bangena imizi behamba beshumayela emizini yabantu bengena emizini yabantu bevakashela labo abakade besindisiwe. Bathe behamba nje bedlula ngomgwaqo bekude nasekhaya waphuma umama ngoba wayithanda into yokukholwa kodwa engahlangene noJesu. Wamemeza wathi weyingane ngoba kwakuzingane ezincane nje kungekho umuntu omdala phakathi kwabo. Wathi weyingane ake nidlule ngapha. Angimazi nami ukuthi wayithi into yini ngalolo suku. Zeza ingane zafike zashumayela. Angikhumbula ukuthi zathini kodwa ngikhumbula ihlabelela zithi ukukhonza inkosi uJesu inhlanhla leyo. Zayihlabelela lento zayihlabelela kaningi. Base bememeza bethi mawungamthola uJesu ungabe uthola inhlanhla. Into eyangithinta ukuthi ezweni la ngakithi kwakuyizwe nje lingenayo into enhle. Uma izwe lingenayo into enhle kuye kuthi lokho kubi okuma phambi kwenu nonke nibukele kukho ukuthi uma kukhona igebengu ngakini ingekho into enhle nibona kuphumelela igebengu uyothi nawe mase ngimdala ngifuna ukufana nalo yabhuti. Kwasho ukuthi nangakithi kwakukhona ubhuti esasimazi ukuthi uqhekeza isitolo athathe yonke into ayifake ngaphansi kombhede kwaziwa ukuthi uyena oqhekezile kodwa kungabibikho umuntu omthintayo. Kwanenhlanhla ukuthi mhla kuma itende kwasindiswa yena kanti yena umuntu ebengade ngibuka ukuthi nami mase ngimdala ngiyoba nje. Ngalolo suku kwanikwa yena ukuthi ashumayele. Kwasho ukuthi vele useyi role model yami. Ngathi uma esethathe lokho nami ngiyakuthatha. Wavetane angimazi ukuthi washumayela wathini. Into yezwi ngahlangana nayo sengisindisiwe. Kodwa engikhumbulayo ukuthi ekhaya sasihluphekela singenalutho. Ngikhumbula ukuthi ekhaya kithi wawukwazi ukwedlula. Abafana nje babeshelo sisibami babethi mabedlula bamemeza. Mabememeza babuke emfantwini bathi wesibani bani ngizibelana ngoba ngiyakubona. Athi umama phuma
iphuma intombazane ngoba vele uyayibona noma silele uma udlula wakusibona ekhaya. Kwase kwafika uJesu futhi ekhaya kithi kwakufiwa ngendlela okwakufiwa ngayo umpostoli ekhaya kithi kwakushona umuntu omdala. Nginesho ukuthi nami sengimdala manje ngabe sengahamba kwamemezela abantu bathi ena ukhona yini ofuna uJesu. Ngaphakamisa isandla uma wami wasehlisa wasidonsa. Baphinde babuza bathi ukhona yini ofuna uJesu kulendlu. Ngaphinde ngasiphakamisa uma wami wasidonsa. Wasengihlebela wathi mfana wami ngithuma echibini ngathi hamba olanda amanzi. Wafika wamasha namacilo ngakhona. Ngakuthuma kwaShembe ngathi hamba olanda uVaselina. Wafica begida wagida. Namhlanje usufuna uhamba nalapha. Wathi yehlisa isandla ke namhlanje. Baphinde babuza bathi ukhona yini ofisa ukwamukela uJesu. Asiphakamisa isandla sami uma wasibamba wasehlisa. Laba abantu bathandaza baphuma bahamba. Bathema behamba ngezwe enhlizweni yami kunenjabulo. Injabulo kwakuyinto engaziwe ekhaya. Sasijabula makhona umuntu othengiyeza. So injabulo yayikimi kwangazi ukuthi khona umuntu ozongena aphathe izinto ezimnandi sijabule. Ngajabula ngalolo suku ngaze ngalala. Ngijabule ngavuka ngijabule. Kanti ngangingazi ukuthi ngalowo nyaka kuzoshona ubaba, kushona umama, kushona ugogo. Bese liyavalwa ikhaya. Ngase ngisuka ekhaya ngazohlaliswa Olundi. Uma ngihlala Olundi ngafica laba abantu abasindisiwe bebaningi. Impilo yami yayisihlangana noJesu. Ngahlangana noJesu kuneminyaka engaphezulu ka18. Lokhu kwagcina ngaleso sikhathi ukushona ekhaya. Hlangana noJesu. Ukufa kwama lapho. Khumbula ukuthi esizalweni sikagogo kwakusela umuntu oyedwa namanje kusasele yena oyedwa. Useneminyaka more than 90 usaphila. Lokhu kufa kwama ngalolo suku hlangana noJesu. Sindisiwe bazalwane, ngiye ngithi kuzo zonke inqumo engake ngayithatha ngiyasibonga isinqumo sokuhlangana noJesu. Sayishintsha impilo yami. Kwangekho into engavela kithi. Kwakwaziwe ekhaya kithi ukuthi uma uke wafika kwa standard 8 twase uqedile. Kodwa kwafika uJesu wadlula nami. Kwakwaziwe ekhaya kithi ukuthi ena uma sewukhulile sewungazalisa sewungazala. Ngoba umshado into engekho kodwa ngiyakhuluma emva kweminyaka ewu30 ngafika emhlabeni umshado ungazange ubebike ekhaya waqala ngami. Kwafika uJesu. Kwafika uJesu. Kwafika uJesu. Ngithi kuzo zonke inqumo engangayithatha asikho isinqumo esihle njengesokwamukela uJesu. Kanti bazalwane nonkosikazi ngenxa yomsebenzi akekho phakathi kwethu kodwa uthe ngimbingelelele impostoli kanye nomama egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyacela sizweni kaNkulunkulu sizobukusana nje umbhalo kafushana bese siyahlukana egameni leNkosi. Incwadi ngekaLuke chapter number 15 siqala ukufunda kuverse number 11 sigcine kuverse number 24. Luke chapter number 15 reading from verse number 11. Verse 11. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili. Encane yawo yayisithi kuyise, Baba, nginike isabelo. Verse 12. Encane yawo yayisithi kuyise, Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku ezingeziningi, indodana encane yayisibutha konke, yamuka, yaya ezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala.
isisaphaze konke kwavela indlala enkulu kulelozwe yaqala ukweswela yayisiya kukhonza komunye umuntu walelozwe yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yaluse izingulube yafisa ukuzisuthisa ngemidumba edliwa izingulube kepha kayiphiwanga muntu kuthe sekusile kuyo yathi bangakhi abaqashwa bakababa abanokudla okuningi kanti mina ngifa indlala lapha ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi kuye baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho angisafanele ukuthiwa indodana yakho ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho yayisisuka yafika kuyise kepha kuthe isekude uyise wayibona waba nesihe wagijima wayisingatha entanyeni wayanga indodana yayisithi kuye babe ngonile kulo izulu naphambi kwakho angisafanele ukuthiwa indodana yakho kepha uyise wathi ezingcekwini zakhe sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke niyembathise nifake indandatho esandleni sayo nezicathulo ezinyaweni nilethe ithole elikhuluphalisiweyo nilihlabe sidle sijabule ngokuba le ndodana yami ibifile yabuye yaphila ibilahlekile seyatholakala base beqala ukujabula amen ke sithi sonke kuthe isekude uyise wayibona waba nesihe izwi lenkosi leli bandla lonke lithi amen lasifunda khona bazalwane bhala kaLuke usivezela isibonelo noma umzekelo uJesu akhuluma ngawo la uthi ke ushuthi kwakhona indoda noma iBhayibheli lingakuveza ukuthi yayicebile kodwa ngenxa yezinto ezenzakalayo siyabona ukuthi kwakuyindoda ecebile because ifa alibilikho uma ubaba engacebile then lithi iBhayibheli lamadodana kukhona endala kukhona encane bese lithi iBhayibheli lencane ithi kubaba nginikeza isabelo sami sefa noma usaphila kodwa ngokwami akubuye kuze ngakimi uthi sahlukanisele ifa uthi ke then ubaba walihlukanisa ifa wabanikeza ifa alibi khona ubaba esakhona abantu abathola ifa balithola ngoba ubaba engasekho but lo uthi noma ukhona mina okwami akubuye ngakimi ngiyiphathele khona bese lithi iBhayibheli uma eqeda ukubabela number 2 le ndodana ivetane iyakuthatha konke ongokwayo bese mpostoli ngikhathazwa into eyenziwa indodana iphuma ekhaya ayiye lokushini elingasenhla ayiye edolobheni elingasenhla kodwa ishiya idoroba ishiya kusho ukuthi ngamanye amagama yaphuma ingaphuma eShowe ingabi Solundi ingabi seThekwini ingabi seKZN ingabi seGoli kodwa iphume kuyikhanda yaya kwelinye izwe lento ethi yaya kwelinye izwe ichaza ukuthi yaya la kukhulunywa khona ilanguage engafani nalebe ikhulunywa ekhaya yaya la kwenziwa khona izinto ezingafani nalezi ebezenziwa ekhaya uma umuntu eke waphuma waya kwelinye izwe neconnection iyanqamuka network nje ivetana ishintsha uthe iphethe ifoni kodwa ingadonsi
Uma nje uphuma eZimbabwe uMTN ufika udonse kodwa mabethi bayakufonela bangakutholi noma inetwork unayo ngoba izosukulo nalo lento yokuphuma aye kwelinye izwe futhi angaye ezweni eliseduzane kodwa aye ezweni elikude kusho ukuthi wayefuna ukuphuma kuyilanguage yasekhaya naseyintweni ezikhulunywa ekhaya. Ngithi ke mina le ndodana yaba nemistake yokungazi ukuthi izinto ezitholwa kubaba zigcinwa unobaba. Kuyingozi ukuthatha izinto zikababa bese uyasuka kubaba. Uma uke wahlangana nezinto zikababa santi usuhlala kubaba ngoba izinto zikababa zimaintainwa kubaba. Kuyingozi ukufumana izinto bese uyadenda kodwa thani mawuthola izinto bese uhlala kubaba ngoba izinto ezitholwe kubaba zigcinwa ukubaba. Lithi ke iBhayibheli yaphuma ezweni elikude mayifika kuleli izwe lithi iBhayibheli yaphila ngokonakala. Into ethi yaphila ngokonakala kusho ukuthi yayenza into eyithandayo ngesikhathi ethanda ngaso, iphila ngendlela efuna ngayo ngesikhathi efuna ukuphila ngaso. Kuyingozi ukuphila ungena Jesu. Mawuphila ungena Jesu usuke usengozini yokuthi impilo yakho ayiphethwe umuntu ifana nempilo yale ndodana. Usuke wenza into othanda ukuyenza ngesikhathi ofisa ukwenza ngaso. Usukuphila umathanda makuthi shona emjolweni ushona khona akekho okwazi ukukulawula nabazali bakhe abakwazi ukubeka umthetho phezulu kwakho ngoba uphila ngendlela ofisa ngayo ubusezweni elikude. Lithi iBhayibheli yaphila ngokonakala, ngamanye amagama yaphila umathanda, yenza into eyithandayo ngesikhathi ethanda ngaso. Kwaba ngababikho umuntu okwazi ukuyilawula, kwangababikho umuntu okwazi ukuyishayela umthetho, kwangababikho umuntu okwazi ukukhuluma izwi phezulu kwayo, kwangababikho umuntu okwazi ukuyikhuza, kwangababikho umuntu okwazi ukuyibamba. Kwaba umuntu oyiphetho ophila isinoma isima kanjani. Kuyingozi ukusuka kubaba ngoba abantu abangenayo ubaba baphila isinoma isima kanjani. Abantu abangenayo uNkulunkulu baphila inoma isima kanjani. Lithi iBhayibheli waphila ngokuhlangaza, waphila ngokonakala, waphila ngendlela ayibona ingcono ngaleso sikhathi. Uhlobo lomuntu ukuthi makufika isitayela ahambe naso, noma yini eqhamukayo uhamba nayo, noma yini efikayo ayimedluli, noma yini eqhamukayo uyayibamba ahambe kunye nayo. Uhlobo lomuntu ukuthi nje make kwathiwa sekukhona into entsha afetana ahambe nayo ngoba akanayo into emlawulayo ethi asiphili kanjena, asigqoki kanjena, asihambi kanjena, asikudli lokhu, asihlali lapha, asihlanganyeli nalapha ngoba impilo yakhe uyiphethe. iBhayibheli yaphila ngokonakala. Ngiyacabanga ukuthi kwakhona nabantu ababedla kanye nayo ifa likayise, cause emhlabeni uphila ngokwevalue osenayo. Nginento mina mpostoli ethi indlala yayivela ikhona kulelizwe kodwa ingcebo afika nayo yenza wangalibona indlala ezweni. Now uSathane wayiyeka yaphila yatamasa ngoba uSathane uyakwazi ukukuphilisa ngendlela ofuna ukuphila ngayo, akwenzela izinto oyifunayo ngesikhathi ofuna ngaso. Kodwa ingozi inye ngoSathane. uSathane ngimfanisa nesoka elikwazi ukukuthatha likubeke wimpi, likubeke esipezi, likubeke kuphi kuphi, lithi dlana yonke into oyithandayo ngesikhathi othanda ngaso. Uode udle mawuqeda lithi bhili ingeyakho.
Angiphiki ukutamasa, ungatamasa kodwa ukukhokha ukhokha wena. Angiphiki mina into oyidingayo ungaba naso ngesikhathi ofuna ngaso, ube nemali yokuluka, ube nemali yokugqoka, ube nemali yokwenza lokhu, ube nayo yonke into oyifunayo ngoba uyisurrounde ngoSathane. Kanti uSathane uthi tamasa, awuqeda ukutamasa ibhili inika wena. Akuyeke nje utamasa, asiphiki la ukhona uphila kahle. Kodwa ngiyakutshela ukuthi yena inkokhelo yesono ingufa. Kodwa kukhona uJesu othi mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuphilile. Atokholwa yini njengokusho kombhalo ey'bilini zakhe ngiyagobhoza imfula yamanzi athi omvumayo nami ngiyamvuma abesethi ngingene ngihlale naye. Inkokhelo yokufa nje, inkokhelo yesono ukufa. Noma ungaphila kamnandi kodwa usazokhokha. uSathane uyakhokhisana. Akane ndaba yena ngakuphilisa kudamasisa ugibela uhlobo lwemoto olungakaze ligitshelwe umuntu ekhaya kilo ubone sengazuthi impilo ingcono kodwa kuzomemezela ukuthi uma ungena Jesu ubokwazi ukuthi lolo hlobo lwempilo noma ungatamasa namhlanje kodwa kukhona isikhathi sokukhokha la uyokhokha khona wena. Lithi iBhayibheli yaphela yonke ingcebo kwaphela konke bese lithi iBhayibheli kwaqala indlala kulelozwe. Lithi iBhayibheli yanele ukulamba le ndoda yafuna umsebenzi. Uma ifuna umsebenzi kwaIsrayeli umsebenzi wawujwayelekile kwakuyiwo umsebenzi wokwelusa kodwa kwakungeluswa ingulube. Makuthiwa uyasebenza nje ongelusi ingulube. Ingulube yayithathwa njengesilwane nje esiphansi noma usifuyile. Ngamanye amagama lento yokuthi walusa ingulube ichaza ukuthi waphela kuyivalue yakhe. Waya kuyivalue ephansi. Ngenxa yokuthi nje usukile ezweni lobaba wayezweni elikude. Ngoba izwe elikude liyayiqeda ingcebo, liyayiqeda impilo yomuntu, liyayiravasa impilo yomuntu, liyaqeda ngokuphila komuntu, liyaqeda ubusha bomuntu, liyayiqeda impilo kamama, liyayiqeda impilo kababa. Izwe elikude linamandla okuqeda ngempilo yomuntu. Izwe elikude liyaqeda ngomuntu, izwe elikude liyamkhama umuntu limqede aphelelwe ngamandla, aphelelwe ngisho nayisithunzi sokuvela phambi kwabantu ukuthi maqhamuka abantu athi valani nithi angikho kwenzakaleni. Izwe elikude liyamqeda umuntu. Izwe elikude liyamqeda umuntu, izwe elikude liyaqeda ngempilo yomuntu. Then lithi iBhayibheli wahamba uyokwelusa. Uma efike kweluseni wafike wathi mayelusa izimvu washo ukuthi indlala isimawala. Yamazi ukuthi umuntu olusa imbuzi unuka njengezimbuzi, olusa inkomo unuka njengeinkomo. Kusho ukuthi nolusa ingulube agcine senuka njengazo futhi agcine sengcole njengazo. Lento ethi wafisa ukuyisuthisa ngokudla kweingulube kusho ukuthi naye wayeseyibona ekuyivelu yeingulube. Lithi iBhayibheli wathi mayiselapho ephansi elele, lithi iBhayibheli kwase kuyasa. Lithi iBhayibheli kwathi uma kusa lento ethi uma kuke kwasa kuyakhanya. Make nje kwafika ukusa bese khanya, uma kuke kwakhanya ubumnyama buyabaleka. Kuthi ake ngimemezela ukuthi lemvuselelo sizomemezela ukhanya endaweni yaseShowe. Kuthi ake ngimemezela ukuthi ngale mvuselelo sizomemezela ukuthi akhanye ey'nqadini zaseShowe, akhanye ey'koleni, akhanye emzini, akhanye emakhaya, akhanye emsebenzini, noma yikuphi la ukhona akhanye abuse.
Sizomemezela ukuthi ey'ntombini zaseshowe ey'bulawa umjolo akuse, obaba baseshowe ababulawa umntwala akuse. Siyamemezela kuZosi, alithi kuwa leli tende kube sesile, akuthi kuwa leli tende kube sekhanya, akuthi kuwa leli tende kube sesile. Ungavumi ukuba semnyameni noma uNkulunkulu esefikile akuse. Akuse bakuyabasa, ukukhanya kuyanyama kuyabaleka. Yingakho sivula izwi likaNkulunkulu ngoba lona liyisibane. Sifuna ukukhanyisela njengoba sivula imbhalo siyakhanyisa. Akuse, akuse, akhanye kobaba, akhanye kobaba, kukhanye intombini, kukhanye insizweni, kukhanye nisey'nganeni. Akuse. Shakapata suya, Ripakapata sikata saya, Ribaba sheke dosaya kababa, Ribaya kudeya sikata, Akuse. Akuse. Bilabakasuke dasaya. Akuse. uNkulunkulu makakhanyise ngoba yena usikhanyisela ngisho nendlela yethu. Abantu bethi ngeke sidlulelana basibone sengaphesheya. Kwenzakaleni kufika inkosi yokukhanya kwasi. Lithi iBhayibheli ukuthi esekusile kwanele nje kwasa kwakhanya. Davidani indodana yacabanga, unele ukusa ngekhanya kwafika imicabango. Kodwa ake ngimemezele kumuntu la, ngithi impilo yakho makungakafika uJesu akhanyise, kunezinto ongeke ufike kuzo ngoba umcabanga ukakabi nawo. Kodwa lithi iBhayibheli makufika ufika nemicabango emisha, ufika nemicabango yokusiphumelelisa, ufika nemicabango yokusenza inhloko singabi imsila, ufika nemicabango yokusenza sibe ngaphezulu singabi ngaphansi, ufika nemicabango yokuthi nanoma phela sinyathela khona izwe esinyathela kulo silihle, ufika nemicabango yokuthi lokho ebesithi ngeke kwenzeke sikubone kwenzakala, ufika nemicabango yokuthi la kuvalwe khona avule. Uma kuke kwasa nje kusuke sekufike yena. Lithi iBhayibheli kwanele ukusa, yathi le ndodana angifanelekile nakubaba, yathi ngizakusuka ngiye kubaba. Uma ngifika kubaba ngithi baba angifanelekile, bizwa ngendodana yakho, wathi kodwa ngifanele ukuthi ngibe ngenye ingce. Ngizomemezela namhlanje ukuthi nawe uyibona ungafanelekile, kukhona ubaba onesihlo. Nawe uyibona ungaphandle, kukhona ubaba onesihlo. Lithi iBhayibheli yasuka yaqonda khona. Lithi iBhayibheli kuthe iseza impahla yayigqokile zingasabonakali. Ngicabanga ukuthi nasebusweni uma yayimhlophe yayisimnyama, uma yayikade ibukeka yayingasabukeki, nephungela kuyo ngelezimbuzi noma ngelezingulube. Into eyiyo imess, kodwa yavedane yenza into enhle. Yes, kuthi ake ngimemezela ukuthi akunandaba ukuthi impilo isikubekephi, kodwa namhlanje senzele into enhle wosa. Akunandaba ukuthi impilo isiqindezele kangakanani, kodwa namhlanje senzele into eyodwa nje, sondela. Akunandaba ukuthi impilo isikulahle, wazi wathi makushukela uJesu wambona njengento enkulu engeke wakwazi ukusondela kuye, kodwa ngizomemezela ukuthi namhlanje senzele into eyodwa wosa. Lithi iBhayibheli kuthe iseza uyise wayibona inuka, wayibona imaninginiki, wayibona ingabukeki,
wayibona indodana yakhe ingasenalo igama eyaphuma yilo, wayibona ingasenabo ubuhle eyaphuma yiyo, kodwa kwasho ukuthi ubaba uyayibona ngoba uNkulunkulu ukwazi ukubona noma usemkipitweni, uNkulunkulu ukwazi ukubona noma ugqithe umtsholo, uNkulunkulu ukwazi ukubona noma isitha siqindezele ngisho nehunga ikinyathelile. uNkulunkulu namandla ukuthi akwazi ukubona iso lakhe lijulile libanzi, ikwazi ukubona labantu bengaboni khona, iso lakhe lijulile libanzi, ikwazi ukubona labantu bethi ngeke kusaphuma lutho khona. Ngiyamemezela ukuthi lo Nkulunkulu uyayithutha imfaba kezaleni, ayiphakamise, ayihlalise namakhosi. uNkulunkulu oneso elikwazi ukubona. Abashumela kahle bathi ubaba wayehlala abheke ngala indodana eyashona ngakhona. Lithi iBhayibheli wanela ukuyibona, iza imanikiniki, wayeseyasukuma ubaba, ngoba siza kuye izono singayiyekile, kodwa into iyodwa esiyenzayo siyeza. Uma sizwe uyasukuma, uma sizwe uyahlangabeza, uma sizwe uyagijima. Eze ngakithi ukuthi ake ngimemezele ukuthi nathi sasingenamandla okushiya izono, kodwa lokugijima kwakhe esihlangabeza kwenza izono zasala ziyiqathakela. Sasingenamandla okushiya izinto zakithi, kodwa lokhu kuhlangabeza kwakhe kwenza izinto zalahleka endleleni. Ukuthi ake ngimemezele ukuthi noma ubona ungenamandla ensindiso, namhlanje senze into eyodwa, sondela, ngoba mawusondela naye uyahlangabeza, bese kuhlangana wena naye. Kuhle wake wahlangabeza amadoda, elithi iBhayibheli ayinomlephero ayihlasela ikamo. Lithi iBhayibheli athi eseza uNkulunkulu wadisa izigi, kwabaleka abantu ekamo bezwiphe enkulu ezayo, kanti uNkulunkulu wadisa izigi. Ukuthi ake ngimemezele namhlanje ukuthi uNkulunkulu wasezulwini unamandla okunqobela okwakho. Sondela, awusondela uyahlangabeza. Uma ngisindiswe ekhaya kithi babe ngafuni nakuyibona insindiso, because babe busy behlabela amadlozi befuna ukuqeda lento yokufa, babe busy begqiba inkukhu nezimbuzi befuna ukuqeda lento yokufa. Kwasho ukuthi ngihlangana noJesu, kwathi ikhaya maningilahla ningilahlela ngaphandle, kwasho ukuthi uNkulunkulu uready ngesandla sakho ngamukela, athi mangiza wangihlangabeza. Ubese kuhlangabeza udlula nala abantu bethi ngeke usadlula khona, unqoba nala abantu bethi ngeke usanqoba khona, udlula nala abantu bethi kuvaliwe khona. Kwenzakaleni? uNkulunkulu wasezulwini uhlangabezile. And mayihlangabeza kahlangabeze modela, ukuhlangabeze egijima. Uthi wena uza impilo ikushayile ungenamandla, kodwa yena ebegijima. Wena ubuza ungenamandla, kodwa yena ebegijima. Lithi iBhayibheli wanela ukufika kuyo, lithi iBhayibheli waba nesihe waqede wayanga. Kuthi ngithi impostoli istari ngisale ndaba akusiyona indodana yolahlela, kodwa ubaba onesihe, ubaba already ukwamukela indodana ebikade imhlamukile, ubaba already ukwamukela indodana ebikade siqhelile kuye, ubaba already ukwamukela indodana noma ingasenakhala, ubaba already ukwamukela indodana noma isinuka, ubaba already ukwamukela indodana noma ingasabukeki, ubaba already ukwamukela indodana noma abantu sebeyichithela izandla. Ngiyacabanga ukuthi abantu babengasayirecognize ngesikhathi iza bedlula bengabona ukuthi iyo le ndodana yesigwili, kodwa kwasho ukuthi ubaba wayo uneselibanzi elikwazi ukubona. Ukuthi ake ngimemezele ukuthi impilo yakho uNkulunkulu uyayibona, njengoba wedlula nje la udlula khona, ingoba uNkulunkulu ukubhekile, njengoba nje usaphila, ingoba uNkulunkulu ukubhekile. Namhlanje sondela, sondela nje. Lithi iBhayibheli wafika wayanga, wanganandaba nephuma.
wangaba nandaba nokungcola kwayo, wayanga. Mayiqeda ukuyanga wathi abayishintshe ingubo. Mayiqeda ukuthi abayishintshe ingubo, lithi iBhayibheli wathi abayinike indandatho. Yakubona konke lokhu kuhle, kodwa lo baba into angithita ngayo uthi ikhipheleni ithole elikhuluphalisiwe, hayi elikhuluphele, kodwa elikhuluphalisiwe. Kusho ukuthi ngesikhathi indodana ihamba, ubabe usale wafida ithole. Ngesikhathi indodana iba sezweni elikude, ubaba ubazi ukuthi indodana ingabuya ebhizi efida ithole. Kuthi ake ngimemezela ukuthi kunezinto zakhe ezikulindela kuJesu. Kunezinto zakho uNkulunkulu akulungisele zona. Njengoba ukude naye ubokwazi ukuthi yena ubisi ufida ithole. Kunezinto esazingazazi esahlangana nazo mhla sihlangana noJesu. Mina ngangaze ekhaya ngithi ukuthi kuyashadwa, ngangaze ekhaya ngithi ukuthi imoto iyadriver, ngangaze ekhaya ngithi umetriki uyaqedwa, kodwa ngihlangana noJesu ngafika into zami zingilinde uJesu. Akuthi ake ngimemezele ukuthi kunezinto zakho ezikuJesu, kunezinto zakho ezikulinde kuJesu. Njengoba uphila idonsa kanzima, kunezinto eyilungisiwe. Amanye amagama mfethu shuthi yathi isemkipitweni, abantu beyilahla bethi ikipitile, kodwa ubaba wakhuluphalisa ithole. Yahla ngalo kwayo yakuhlaphaza, abantu bathi izovuna ekutshalile, kodwa ubaba wakhuluphalisa ithole. Kuthi ake ngimemezele ukuthi akunandaba ukuthi wona kangakanani, kodwa lapha kuJesu kunezinto zakho ezikulindile. Mawuke wamukela uJesu ubokwazi ukuthi uhlangana nezinto zakho. Silandani ithole elikhuluphalisiwe nilethe. Uma nifika naleli thole uthi nilihlabe sidle sijabule. Uthi reason yethu yokujabula ukuthi indodana yami ebilahlekile ibuyile. Uthi indodana yami befile yaphila. Ibifeka njani ngoba ibiqhubeka iphila kuleli yazo. Iselithi iBhayibheli loyo Tamase ephile sesonweni ufile noma ehamba. Somemezela endaweni yaseshore uthi namhlanje ungahlangana nokuphila kwakho, namhlanje ungahlangana nezinto zakho. Uma uke wafika kuJesu ufike izimpilo zakho, uma uke wahlangana noJesu uhlangene nezinto zakho. Ngizokhuluma nomuntu mina othi impilo iyanginaphaza, impilo inzima. Ngizomemezela ukuthi nangokhululana imithwalo igama lakhe nguJesu, nangonqoba izimpi igama lakhe nguJesu, nangonqoba iziqalekiso zemndeni igama lakhe nguJesu. Ukwazi ukuhlukanisa abantu ngisho benecovenant noSathane, kwabeke kwathiwa mawuke wanqubula lecovenant uyobe kusokufa kwakho, kodwa mawuke wahlangana naye unamandla okunqabula lezo zinto. Ngiyamemezela ukuthi nanoma yini ebamba impilo yakho namhlanje uJesu unamandla okuyikhulula, unamandla okuyinqoba, unamandla okuyidemula, unamandla okuba ngaphezulu kwayo, unamandla okuyibonakala. Wake wafika kuLazarus insuku sezizile ebolile sethuleni, kwasho ukuthi kufika indoda enamandla, kufika indoda enqobayo, kufika indoda enqoba ngisho nethuna, kufika indoda enqoba ngisho nokufa, kufika indoda enqoba ngisho nokuqoba. Lithi iBhayibheli wanele ukufika, wathi wena ofileyo vuka. Waphuma uLazarus ethuneni, uJesu namandla. Lithi iBhayibheli owesifazane owayenomepho wayesehlala iminyaka engaphili, wahlangana noJesu wathi manabamba umphethu, wanele ukubamba umphethu wabakhula. Ayikho into engafulayo. Cela siphakamele simele ngaphansi. Akukho okukhangana phezulu kwakhe, akukho okwazi ukumnqoba, akukho okwazi ukumelana naye. uNkulunkulu ophilayo. Ngiyamemezela namhlanje, namhlanje ihlanganise noJesu. Kunezinto zakhe ezikulindela.
mhla wafika kuJesu ufike ezintweni zakho. Nezinto ongazazi ukuthi zingafika empilweni yakho. Ngiyamemezela ukuthi lokho ongazange wakubona emndenini wakho, ake wahlangana noJesu ufana nomuntu ofaka inhlanhla ekhaya bese iqala ngawe izinto kuqhoma imithombo abantu ababethi ngeke izibonakale. Kunezinto zakhe ezikuJesu mawuhlanganisa naye namhlanje kunethole lilungisele wena. Ekhaya kithi wayengekho umuntu wakwasebenza nje wangena kwaMlungu, kungekho umuntu kwaziwa ngisho endaweni ukuthi kuloya muzi akusebenzi umuntu, kuloya muzi akho mali engenayo ngenyanga. Kwaziwa ukuthi ena kuze baphile bayacela, kodwa mhlangana noJesu ngafica izinto zami. Ngafika kuJesu ngahlangana nezinto zami. Ngiyakholela ukuthi umuntu uhlangana noJesu uhlangana nezinto zakhe. Wahlangana noJesu uhlangana nezinto zakho. Cela sivala amehlo ethu sizothanaza namhlanje ebusuku. Khona uJesu unezinto zakho. Sinandaba ukuthi impilo igqibephi, kodwa namhlanje sondela nje. Kuthi angithi impostoli nobe ingabaza lento yethu akayizama, ayinike noma inyanga ezintathu nje. Siyabona uNkulunkulu wethu ngeke ayiveze yini. Sivalele amehlo ethu sesiyathandaza. Mawuthi ngiyafuna ukuhlangana nalo Jesu, ngiyafuna ukubonana nalo Jesu, ngiyafisa namhlanje ebusuku ukuhlangana nezinto zami, ngiyafisa ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yami. La ukhona uvetana uphakamisa isandla sakho, uNkulunkulu akwenzele umusa. God bless you. Siphakamise nje, siphakamise kakhulu. uNkulunkulu womusa akwenzele umusa. uNkulunkulu ambusise khona nomunye. Siphakamise nje kakhulu, mawusiphakamise isandla sakho siphakame kakhulu, sisibone uNkulunkulu akwenzele umusa. Khona nomunye uthi ngiyafuna ukwamukela uJesu, ngiyacela mpostoli azothandaza egameni kaJesu, uthi ngiyafuna ukuhlangana noJesu, ngihlanganise impilo yami noJesu, ngiyafisa ukuhlanganisa impilo yami noNkulunkulu. Phakamise isandla sakho wena ususiphakamisile, ungabisasehlisa. Siphakamise nje sime, uNkulunkulu womusa akwenzele into enhle. Khona nomunye ungasali nangephutha, uthi ngiyafisa ukuhlanganisa impilo yami noJesu, ngiyamemezela wahlangana naye uhlangana nezinto zakho. Kunezinto zakho eseyihlala iminyaka ihleli kuJesu. Namhlanje mawumamukela, wamukela izinto zakho, wamukela ukukhanya, wamukela impilo. Cela thina siphakamise izandla zethu senze step number 2, sondele sizela ngaphambili. uNkulunkulu womusa adala into entsha empilweni yakho. Wethu usuke la ukhona, mawuthi uphakamise isandla sakho ungabusaba namahloni, sondela uNkulunkulu akwenzele umusa. Mawuthi uphakamise isandla sakho ungabusaba namahloni, sondela uNkulunkulu womusa akwenzele umusa. Ungalenzi lelo phutha, sondela uNkulunkulu womusa akwenzele umusa. Mawuthi uphakamise isandla sakho, just come, uNkulunkulu womusa akwenzele umusa. Ungalenzi lelo phutha, isandla sakho besiphakeme, sondela nangu uNkulunkulu womusa. Ungabusayivuma lento ekubambayo ethi hlala manje, sondela ngoba uNkulunkulu uzodala into entsha empilweni yakho. Uzoqala ijene entsha namhlanje, uzovula ipheje elisha ngempilo yakho. Mhlawumbe usele lapha emumva, nangu uNkulunkulu womusa eshintsha impilo zabantu eshowe. Ningasali nawe, uNkulunkulu womusa makwenzele okuhle. uNkulunkulu makakubusise. Ukhona nomunye ingasali nangephutha. uNkulunkulu namhlanje ubhizi kushintsha impilo zabantu. Nathi samamukela kanje kungazuthi siyadlala, kanti uNkulunkulu uyahlangabezana. Ngiyamemezela, sondela namhlanje uNkulunkulu akuhlangabeza. Ungalenzi iphutha, vele usuke la ukhona, usondele uze ngaphambili. God bless you. Ukhona nomunye, uNkulunkulu makakubusise. Ukhona nomunye, uNkulunkulu makakwenzele okuhle. Ukhona nomunye, ungasali weza ukuthi lo muntu obe lapha ngaphambili ukhuluma nawe namhlanje. Ngiyacela usuke la ukhona, ungayenzi likhulu inhliziyo yakho. Just come. Sengilinde lo one bese ngiyavala. Sengilinde wena nje bese ngiyavala. Just one person bese ngiyavala. Just one person.
bese ngiyavala. Ungayenza likhona inhliziyo yakho. Nangu uNkulunkulu ufuna ukwenzela umusa namhlanje. Ungayenza likhona inhliziyo yakho. Nangu uNkulunkulu ufuna ukwenzela umusa. God bless you. Khona nomunye ngimlindile namhlanje. uNkulunkulu ufuna ukwenzela into enje empilweni yakho. Just come. Just come, just come, just come. God bless you, God bless you. Ukhona nomunye uNkulunkulu ufuna ukwenzela into enje namhlanje. Just come, come. uNkulunkulu makakubusise nakho. Nango omunye uNkulunkulu makakubusise. Nango omunye uNkulunkulu makakubusise. Ukhona nomunye ungasali namhlanje. uNkulunkulu udala into ezintsha empilweni zabantu. uNkulunkulu uqala into entsha empilweni zabantu. Ningasali. Khona lo ngimlindile. Khona lo ngimzwayo. Khona lo ngithunywe kuye namhlanje. Uyazi ukuthi lo muntu omengaphambili ukhuluma nami. Babili abantu, khona uthi hlala phansi, khona uthi yize. Thunywe kuwe namhlanje. Just come. Just come. Just come. Just come. Just come. Just come. Masikuyiphikisa lento ethi yize. Sengilinde wena bese ngiyathandaza. Just come. One person. Khona le ngithunywe kuye namhlanje. Just come. Ngekukusiza ukungibheka ngesimile. Just come. uNkulunkulu ukhuluma nawe namhlanje, uthunywe kuwe. Just come. Khona le ngithunywe kuye namhlanje. Just come. In the name of Jesus, I command you to come. God bless you. In the name of Jesus. Khona lo ngithunywe kuye namhlanje. Khona lo into yakhe ephuthumayo. Just come. Just come. Sondela namhlanje uNkulunkulu adala into enje empilweni yakho. God bless you. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Inesineke sokumlinda. Just come. Ekano shana kasi. Inasazukhetha lababoshayi. Pholisa lonke uhlobo lomoya olukhuluma engqondweni zabantu right now. In the name of Jesus Christ. Ngidedela uNkulunkulu kuphela ukuba makakhulume. Just come. Thunywe kuwe namhlanje. Just come. Come. God bless you. God bless you. Khona futhi khona. Just come. Sondela namhlanje. uNkulunkulu adala into enje empilweni yakho. God bless you. God bless you. God bless you. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Khona abantu uNkulunkulu afuna ukubakhulula namhlanje. Just come. Just come. Just come. Just come. Ngizozwa masebefike bonke. Just come. Just come. Just come. Lo ngihamba naye uzongitshela masenifike nonke. Just come. Just come. Just come. Just come. Khona lo ngimlindile. Come in the name of Jesus. Sondela ngegama lika Jesu. Sondela ngegama lika Jesu. Khona lo ngimlindile. Khona lo ngithunywe kuye. Uyezwa naye ukuthi uNkulunkulu ukhuluma naye la. Wa inhliziyo yakho yenza likhuni. Just come. Ungavumi isitha sikubambe. Just come. Sondela namhlanje sithandaza kunye nawe. Asimazi uNkulunkulu ufuna ukwenzani. Suka la uconvertana, usuke la ukhona uze la. Khona lo ngimlindile. Khona lo ngimlindile. Angazi ukuthi uNkulunkulu ufunani kuye. Yini lephuthumayo emdinga amukele uJesu. But just come. Lithende belizophebeza ingozi. Belizophebeza into ethile. Just come. Just come. Just come. Uzoza ngegama lika Jesu. God bless you. Benilinde wena. But khona futhi lo munye. Khona lo munye sengilinde wena ke manje. Sokubalela kube kathathu. Mawungezi awuzanga. 1. Come. Suka manje. Yabona ke njengoba ngikhuluma nje uyayizwa lento ukuthi ikhuluma nawe. Just come. 2. Suka la ukhona uze.
uNkulunkulu ngithume kuwe namhlanje. Just come. Cela siphakamise izandla zethu thina semela ngaphambili. Cela sisho lo mkhuleko emva kwami sithi Nkosi uJesu, sukela namhlanje ngiyanikela impilo yami kuwe, kube inkosi nomsindisi wempilo yami. Uthi Baba, bhala igama lami encwadini yokuphila, ulisusa igama lami encwadini yokufa. Sukela namhlanje ngiyakholwa ukuthi wena Jesu uvele ezulwini, wehlele emhlabeni, wafa ngenxa yezono zami, wambelwa, ngosuku lwesithathu wavuka, uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Uthi Jesu, ngena ubuse kimi, in Jesus name, amen. Ngiyacela umpostoli azothandaza ingcebo kaNkulunkulu, sibabeke izandla egameni leNkosi. Cela nisondele mfumsuqulu, nisondele Jobes, beka izandla, mahambi nawe enkomosi, ngifuna nibathandazele bantu benkosi, ngifuna nibambe lento lesi sinqumo enisithathe namhlanje. Ngicabanga ukuthi inqumeni zonke nanganazenza empilweni, asikho isinqumo esibalekile ukudlula lesi. Ngifuna nje nibambe ukuthi ningavumeli ngisho into encane enganenza nicabanga ukuthi nezinto wrong. Ngisho into encane, ngisho ngomcabango, ngisho ngumuntu. Ngisho umuntu othi uma uphuma la tha ngikubona usuphambili, ngeke ulunge, ungamlaleli. Into ofanele uyilalele, uyabona lento ethe isuka phambili uze la, thatha yona uhambe ngayo. Ngabe sa discourage umuntu. Lesi sinqumo asigcini nje asiyona sala attending kuphela, kodwa sishintsha ngisho inguna phakade lakho. It's one of the most powerful decision ever. Even your eternal life, ngisho impilo ukuphila kwakho kaphakade. Njengoba njoba ula manje kunoguquko lwenziwe ezulwini. Igama lakho licishwa emabhukwini abantu abebezolahlwa bafe. Igama lakho libhalwe encwadini yokuphila. Ngishabe ethiwa ngokwenyama uyafa, kodwa ma lithi iBhayibheli othi uJesu okholwa yimi nomefa uyophila. Awusayi ekufeni, awusayi kwehlulelweni, because umukela uJesu oyinkosi. Ngicela nje ukuthi nithathe isibindi. Uhambo oluhle lolu. Inkosi izokushape, izokhanda impilo yakho. Kunane ngisho nezinto ekade ibamba impilo yakho, namadimoni ekade ehlala emzimbeni wakho, namanje nje ayezwa ukuthi indawo iyaphela manje, ngoba uJesu lo ongenayo manje akwazi ukuhlala amakhosi amabili emzimbeni munye. Inhliziyo yakade isihlalo sokuhlala uSathane, kodwa from today cela bhekani ngakimi, cela ningakhulumi. Inhliziyo yakho kade isihlalo sokuhlala uSathane, kodwa from today izoba isihlalo sokuhlala uJesu. So there is no devil ever ezophinda abe nesabelo phekwe empilo yenu. Asiphamise izandla ke ngithandaza. Baba ongcwele egameni lika Jesu, ngicela abafundisi bababeke izandla. uNkulunkulu owenza imangaliso. You change destinies. uNkulunkulu odestroya zonke ibopho eyibamba abantu ukube bakholwe naye. Lithi iBhayibheli izwi lakho indodana kaNkulunkulu yambuliwe ukuze ichithe yonke imisebenzi kaSathane. Ngiyabonga baba ukuthi namhlanje they come basurrender as ibandla lokho lithandaza libakhulekele. Vula imlomo lokho abazali bathandaza. Cela wonke umzana avule abize igama lika Jesu. Labo bantu bayinikele enkosini namhlanje. Bonke abazalwane bavula umlomo bathandaza sibakhulekele. Yeah, come on, sivula umlomo sibathandazele. Wami enkosini nawe khona babekhulekela. Khulekela abanye ke manje. Thank you Jesus. Thandazela bathandazela. Laba bantu uSathane ubhizi. Uthemba ukuthi uzophuma la bahlebele. Mando robo shita labaka. Kunamandla kaNkulunkulu ewehlayo la ingwezwayo. Cela bakhulekele, cela bathandazele. There's power of God here. There's power of God. Mondo robo shita la maharaba. Bregos kita maskia. Dala boshi. Thank you Jesus. Your life is changing today.
life is changing today. Your life is changing. In the name of Jesus. Your life is changing. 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 Jesus. Khulukhulu yakukhulula wonke amakhamandela obumnyama. Ngegama lika Jesu. Get out, you spirit of darkness. Yaphuma kulo mzimba namhlanje. In the name of Jesus. Hey, get out. Jesus. Yaqaqwa namhlanje. Ilanga lokuqaqwa namhlanje. Ngegama lika Jesu. You darkness. You powers of hell. Siyakurebuke namhlanje. Sikhulula lo mntombazane emandleni obumnyama in the name of Jesus. Jesus. Ibandla liyathandaza akekho umuntu othule la. Ayikho umuntu othule. Ibandla liyathandaza. Shaka to protos kalamas. Jesus. Jesus. Reprokosh. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Darkness. Jesus. Yes, wahlukanisa nempilo yokufa nokwehluleka. Jesus. So that's a lot of us. And couldn't contact in the prayer. I see that Jesus just contact in the prayer. That's a serious thing that you want to do. Jesus, there's no more charge than I'm charged. Anybody that tenders, I get to talk to them about the same 17. Because you have a cool about Lambro Kodas Kalabazai. God will put diets in your life. God will put diets in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Alamondo Roboshinda Nakanasko. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, yes, I'm a joke because you're a puller. We break every yoke. Jesus. Every yoke. Go. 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 Shatamandos Colabrandaska. Go. Get out. Get out. Shamandoska. Sibrakadoska. Get out. Hey. Jesus. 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 Yay! Disconnect namhlanje. Disconnect impilo yakho. Siyaqashula. Uyaphunyuka namuhla. Uyaphunyuka. Shamira prokola bazana maya. Kipota la mandala basita la la. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Jesus. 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 Mokoshe brandes kaladai. Mondoribo shitalana. Simemeza lukhululwa kwempilo yakho namhlanje. You spirit of darkness. Ilanga lokuthethelwa kwempilo yakho. Ibopho zonke ziyaqaqwa namhlanje. Yonke into esathana impilo yakho ngayo. Ilanga lokukhululwa. Shanda mando. Ibandla liyathandaza mfowethu, liyathandaza. Liyathandaza ibandla akekho umuntu othula. Labantu uNkulunkulu ayenza ngoba namhlanje. Jesus.
Jesus, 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 Jesus. Touch. Ibandla liyathandaza bafethu, ayikho umuntu obukelayo, sinasibukeli. Jesus, Jesus. Look, darkness, go, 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 go. Jesus, go. Mokosh, Jesus. Mokoshinda rebrokos. Tell him empower Mahashaza. Jesus, oh, Jesus. Mokoshinda. Touch. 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 And the people there are told them to tell them, Shash. Yes, tell them. Hey, tell them, Shash. Come, we go. Come, la machoga. Kumtothula ngiyathandaza sithendeni ngiyathandaza sithendeni abantu beNkosi bakhuluma ekusukela lapha kade niyazana cela mbenzele lapha ngane cela ngane lo hey ngimungane niyakhuluma ngicela ufone ngicela uthathe ifoni yakho ngimungane manje niyahleka hey angikho serious sure Jesus. La mokoshinda la plantaska. Ilos cosita la brodoska. La brodoska la zai. Shila manda. Tanda zen. There's a spirit of freedom here. Jesus. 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 I want to dance. Jesus. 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 You darkness, go. Lose this young lady. Loose. Loose. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Lift up your hands. Lift up your hands. Jesus. Yay! When I'm on Miyama, I'm going to put my gloves in. Go! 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 Jesus' name, you darkness. We take authority. Let's walk. Ibandla liyathandaza ekuthothu. Ibandla liyathandaza ekuthothu. Ibandla liyathandaza. Touch Holy Spirit. Ibandla liyathandaza ekuthothu. Touch Holy Ghost. Athi ibandla liyathandaza. Hey. Hey. Ibandla liyathandaza ekuthothu. Touch. Touch. Jesus. Silathi umlilo. Silathi umlilo. Sishisa noma yini. Anything of devil in your life. Silathi umlilo in the name of Jesus. Jesus. We speak the life of Christ in you. In the name of Jesus. Ala kode mandala zori. Sibophoqa mngani. Machogo mngani. Jesus mighty name. Jesus. Touch.
Hey, hey, hey. Touch, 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 touch. Jesus. I lose you. Yes, every chains. Demons must leave you. Demons must leave you. Leave you. Jesus. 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 Come on, let's keep on praying. Let's keep on praying. Church is winning. Let's keep on praying. Let's keep on praying. Let's keep on praying. Touch. Go. Demon, go. Go. Like Sunday. Go. Prolos Kalasai. Libro Sumbahana. In the name of Jesus. Command you. Touch. Jesus. Fire of the Holy Ghost. Let it be your power below. I destroy your devil and demons. I destroy you. In the name of Jesus. We lose this young girl. We lose this young girl. We lose you. We untie you. Touch. Oh, touch. Touch. Those kind of model. Touch. Touch. Hey. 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 Shamando. Hey. Hey. Touch. Touch. In the name of Jesus. Touch. Hey. Touch. Come out. Come out. Come out. Out. Come out. Receive your freedom. Yeah, receive. Don't get a bunch of you. Don't get a bunch of demon. Yes. Take a bunch of demon. In Jesus' name. Mokoshinda rikota man. Yay! Rakabosh and the Maya. Spirit of Jesus. Spirit of Jesus. Spirit of Jesus. Spirit of Jesus. Akhona umuntu la. Khona umuntu ohlushwa amaphupha amabila. Ukumthandazela omunye akekho kulo layo. Ukuthandazela namhlanje. Nkulunkulu ngiyamuzwa ukuthi uphethe isipanela sokukhulula yasi. Khona amaphupha strange mas. Angita strange nje ngoba it's demonic. Phela ama-ashas ahambe nalabo bazalwane uye nabo nakumelethi bantwana bamlonke phela niphumelethi athi badala ukuthi bakumsezana uma nilandele nje mambe lo line on your turn on your okay phone yakho thank you phenduka nje nilandele labo abanye abazalwane ngicela ukuthandazela abantu one challenge. I want to close. Come here. I want to pray for you. I feel the power of God. For your protection. There's something strange coming to your life. Something strange coming. Bless you. Come. I want to pray for you. Us. I've seen no brother yet. There's someone here. I want to pray for you. Mountain cars, I mean it. But I can say it. Come.
Xoxa la mademoni nalo moya ovela njalo ebusuku odisturb impilo yakho. I call the name of Jesus. Silibiza naleli gama lihlasela leya moya right now. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi wenze isibanga. In Jesus' name. Amen. Asiphakamisa izandla sonke. Let's lift our hands. Father, in the name of Jesus. Umphefumulo wethu uyalibonga kakhulu igama lakho. Siyakhumbula ukuthi likhulu lingaphekwa wonke amanye. Lithi iBhayibheli amadolo onke nezilimi zonke kulo igama lakho. Amadolo onke ayaguqa nezo zonke izilimi kulo nalolo gama futhi. Ziyavuma ukuthi uJesu Kristu yena yedwa inkosi. Thank you ukuthi zonke izimo ziyakwazi inkosi. Nezilimi zonke ziyazi na wonke amadolo ayazi wena inkosi. Sikunikeza udumo lonke Father, we've called your name. Sibize igama lakho lithi iBhayibheli that at the mention of your name amadolo onke ayabow. Oh, thank you Holy Spirit. We feel your uqobo. Siyalwaza amandla akho. Namandla nje okusebenza kwakho acele lonke lelithenda. Abantu bakho bakhululiwe. Wenzile umsebenzi opheleleyo. Thatha udumo lonke nezibongo kwelihle igama likaKristu Jesu inkosi. Simshayele uJesu izandla kakhulu bazalwane. Thatha izandla ezifanele inkosi. Cela shayela umfundisi uMagubane izandla. Oh, what a ministration. What a powerful word. Lezi zandla ngathi ezomuntu nje angazowenza njani. Cela shayela izandla enkulu bathandekayo. Umfundisi uMagubane ukulalela inkosi. uNkulunkulu ukusebenzisile very very strong. Somebody say amen. Ngicela bathandekayo before sivale sihambe. Sinama envelopes support imvuseletheli iyavala Sunday Sondag ebusuku siyavala. Ngicela silethe nama envelopes abafisa ukuthatha ama envelopes ufaka noma umnikelo wamalini uzozothatha envelopes and just support the revival. Uyayibuyisa kusasa, uyayibuyisa that day abayiphethe ama envelopes. Ngicela ungafaka esitsheni ama envelopes nowabuyisa esandleni